Look at the bar. We keep. It's a bar. We keep. It's a bar. We keep. It's a bar. Look, we win. Kajaktan. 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 Who's that one? Jardine. Who's that one? Wrong drum. Yeah. Is that new or so means? Ipipi yakhe nophina. Ipipi. Yeah, ikona mnandi. Ngamnandi kanjani? Ufuna sakhe njalo. Uhlala ntoni? Iyathi bi ngamangeza safuthi bibi yethi. Yeah, kumnandi man. Mina siyenza isimphethe. Ngenza so. Uyarandisa wena nje. Yenza so. Umuntu ufuna ukuthathana kumele kuchiswe kodwa shwa ngicela kabi ngicela ngamela okay isapha wena ngicela uthamzala fusakhwana awusatisfy wena lephencane wena akanasatisfy yini leyo why cha. This show isn't about villains or saints. It's about people that crossed the line and people who got crossed. And on these streets, we always know that love is a gamble, loyalty is a currency, and trust, when it's broken, it always comes back to collect. So, there's a Street Journal, a show where we catch cheaters in the act. I'm your girl, Zesty Z. So, namhlanje swamba sotibana nombhali wethu. Since iline ikrossiwe and then sotibana naye siba bayikrosse fikela phi. Molweni bhuti. Kunjani? Ndiyaphila njani? Ngiyaphila mama. Ngizothi mina nthetha naba? Ukhuluma noJabulani okaNkomo. Okay, bhuti Jabulani ngowaphi bhuti Jabulani? Wase Petersburg. Oh, Petersburg. Okay, akho ngxaki bhuti wasebhuti Jabulani. Okay, intoni ingxaki? Hayi mina bengamthuli umama kwami ukuthi kahle uyangitsholela kuba namafoni bengatholakali. I understand. Njengempalelile. Njengoba ngibhalelile. So akatholakala efonini lento le yayenzayo inesikhathi singakanani ukuthi yenze? Hayi senesikhathi mama. Yeah, ngisolo ngiyamsuspect, I understand. Umuntu ongabambeki, hayi makhapha abantwana esikolweni, umuntu ongabuyi endlini. You understand? Hayi ubuya ngesikhathi ukuthi vele sekazopheka, you understand? Maqeda ukupheka ama ifoni yakhe ihlala vele iWhatsApp la yonke lento le ukuthi akafuni ukuthi ngithinte. Akafuni ukuthi ngithinte. Okay, no problem ke. Since wena ubhalele mina ufuna ngikwenzeleni? Bengifisa nje ukuthi ungitholele yena, ungazi ukuthi kahle yini emenza ukuthi achinje umuntu kule 2 years le ngokumuntu oright. Ni right, nithola nithanda nezi nabantwana bakho. Mayisi ngithola vele sekachinje, you understand? Okay, no problem. Wami ndokwenzela investigation bese ngibuya ne-information. Okay mama. Ungayindawo phina fonela. Okay mama. Okay, nazi ke namhlanje nimbonile ke ubhuti wathini qamba okay sharp umuntu wami yanjolela and mina is Street Journal, you know ukuthi xa sesitratweni hlezi silethe umshubo. Don't go anywhere, we'll be right back with more information. Bye. Hi guys, welcome back. It's your girl Zesty Z ngoyenkosi sisito mama John Phanga umqhenge mtholo umthwakazi. Welcome back. We went in Satisa no Puti the first time and now it's the second time we're meeting up. Nenzili investigation, came up with more information and Satisa no Puti sibaye nuziphethe uziva kanjani ngale information endiphathele yona. Njani bhuti? Ngiyaphila mama. Ngiyaphila. Hayi ngisho sikhulumile last my brother. Yeah, unifonelo yimi mama. Yeah, sikhulumile last. Uyangijolela. Yeah, last sakhuluma ngoba indaba zokuthi ngikwenzele investigation. Ngifuna ungiconfirmele ukuthi uyena umuntu wakho na kwamampela ne. Alright. Ugcine nini ukhuluma naye? Hayi ngisolo ngiyamfonela akalona. Akayiphendula ifoni. Hayi ke bayamphendula lapha endlini ke uphendula omunye umuntu. Yazi le athi. Yeah, yiyo. Uyichirako la? Yeah, yiyo. Uyichirako. Uyamazi lo mjidi? Yeah. Umazela kuphi? Umngane wami lo muntu ngihlezi ngiphuza naye. Niphuza nonke? Yes, please. Balapha endlini manje sihambe sobalana? Sibalana. Buza nesipho sapho wena ufuna ukwenza? Wena ufuna Tony. Yima. Zoshaya isikrepe sakho wena. Zoshaya isikrepe sakho. Zokushaya. Manje ufuna la. Ozasikhuluma naye emadodeni. Sasami wena khululeka wena ngowa. Wamamela uqoqa. Hayi nawe ke masikhuluma. Yini okwenzeni? Nawe wenza nix. Yini angayenza ukuthi awuthengi ngaphambi awuthengi lutho ku. Nala endlini awuthengi lutho.
Mfethu ngiyazama. Ngisho isikole sezomntwana ubhadali. Awuyenzi leyo. Wena wenza next. Ufuna kulo muntu. Wena ngishwayela. Wena wenza ngishwayela. Wena wenza nalo ngishwayela. Yena uyazama. Hawu kanti wena uyini ke manje la? Wena sewuyini wena la mnyelo? Wena sewuyini wena? Hayi wena bongamuntu saka imali yakho sayayifuna manje. Uyahlolelwa la. Uyahlolelwa la. Hayibo ngiyahlolelwa la. Okay. Ngiyahlolelwa kahle kahle. Ngiyathanda. Awukwazi ukuyena manje. Awuyenzi. Hawu, angiyenzi lenza nini? Awuyenzi. Ningani? Wena Wena basikhulume. Wena basikhulume. Kanjani? Kanjani? Umuntu wakho kanjani? Umuntu wakho kanjani? Ngimisi mina manje. Umithiphi nasi. And then Umithi wena. Mfethu ngithanda nithuna and then Futhi ekhona uzongitshela bese mina ngimisi wena. Futhi ekhona ngimisi wena. ngithanda nithuna and then manje Bese umntwana awuyenzi le. Wena cha. ngithanda nithuna. Uyangikhela phansi. Uyangikhela. Silungile. Hayi ngihlala ngiphansi. Wena uzongilanda kanjani umfazi omithi? Oyena muntu ozongikhela nguwe. Wena uyakhela. Uyenzi le uyenzayo. Ngiyamthanda. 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 Awusengibuya ngayo ngomvulo. Ngicela silungiseni. Yona kebe. Yona doda. Wena futhi. Wena futhi. Wena. Futhi akwena. Yabanya izala. Lapha wena. Yabanya izala. Futhi akwena. Wena mufu. Wena silungiseni. Balungisani usibebe. Usibebe sendoda ngisho wena. Balungisani. Sibaba sibulawe mama. Kunento umuntu ufuna ukuthathana kumele kuchiswe kodwa shwa Chobe ungubani wena? ngomulani ndungoma engane mina Umama engane. ndungoma engane mina futhi baby kimi ndungoma engane mina ngafona manje lesifana sibuya ku ndungoma engane Umuntu wakhe. ngingana Okay, Bafo. Lo una how many months uthola naye? 2 years. 2 years. Sakamisi lona. Dimisi vele Manje wena mawuzothi umuntu okhe nawe uyachitha yena njani vumelani vumelani Asikhume uma sekele ukhuluma. angifuni ukukhuluma yini kwenza ukuthi ubachithela Ngithola umnandi ngapha. lepipi yami lepipi yami Ufuna ibhiya. Ngithola umnandi wethuna. manje Thomo uyambulala mos lo umithi Ngithola umnandi lepipi yami le mina lepipi yami le eyakho le izala vele kholo wena lepipi yami le eyakho le ngonyoko uyayilwela Uyaphi lo muntu? musungibambi Bebe uyaphi lo muntu? Uyaphi lo muntu? usibebe kuyi usibebe Ngiyithanda nithuna. ubathanda kanjani boyithuna Uma asikene ngithi. musungibambi ukhulumana ngiyenaphi Ngithole nomuntu. Okusala ngithole nomuntu. wena wayibambile nje endlini wena kuze ngimqome wena uyayazi ngale relationship manje wayungamiyekanga ifuthi angizukumyeka ngoba ngisamthanda namanje nawe uyamthanda ngowakho nawe futhi akubana futhi akubana futhi akubana futhi akubana
Ujwayela kabona. Ujwayela kabona. Okay, Ujwayela kabona. baby, ngicela ungamele. Okay, baby. Isapha wena. Baby. Baby. Ujwayela baby. Why is that? Angili. Fusakhe. Why is that? Say man, utawuyelwela pipi say manzi futhi manje. Utholayifuni. Utholayifuni. Emazi. Yeah. Izapha zami soxoxa. Ipipi yakho. Ipipi yakhe. Utawuyelwela mosi nawe ithanda. Izapha. Uyandithe izapha. Izapha. Ngowami na. Ngowakho nawe. Asimamelane. Nami ngowami. Wathanda kanjani wethu? Wathanda kanjani? Nami ngowami. Nami Abayazi mosi ukuthi wena usadlala ngabo boyini. Isimo sami Yabona. Abayazi mosi ukuthi usadlala ngabo Lengana boyini. kwethu. Ngiyathanda. Wena pipi namapeanuts. Lengana kwethu. Ngoba unepipi namapeanuts. Yebo, nama-peanuts Tom. ngikukale shop. Ipipi yakhe namapeanuts. Ipipi. Yeah, ikwenza kamnandi. Ngamnani kanjani shop? Manje that's why you learn. Futhi yakho nawe ubuza kabishi wena. Ngikubuza Ubuza irabisi kabishi mina wena. futhi. Yimfuza kabishi wena. Ubuza kabishi wena. Ngobalani futhi? Uqhamuka. Futhi yakho. Wena uqhamuka Futhi yakho. Indodabule. angiphiki ukuthi indoda yakho mara ngisho nakuyafeba ingilethele ukuthi umthanda kanjani udlala ngabo boyi-2 ngabe udlala ngabo boyi-2 Awuwathi. badlala nganini oyi-2 mosi Ngiyacela. Ngiyakuthanda. Nami ngiyakuthanda. Thatha la mathambo wakho wena Okay, mshadi. Thatha amathambo wakho. Woza tata. Yabona wena msuka nyoko. Waza nawe tata. Na udali. Yeah, nawe tata. Vele. Utalwa. Uyokungilobola. Ayikho into enolwela. Ayikho into enolwelayo. Ayikho into enolwelayo. yokulobola ngani Oh, yiphi enolwelayo? manje Umshana. kanjani bo uyazi nge-relationship yabo Bengayazi. bongayazi Bengayazi. Bekayazi. Silokho. Yena Yabona bekayazi. kholo. Yabona kholo. Iza la wena. Kholo. Futhi Silungisa. Chamona inephekisayo ke wena Asalendini. Asalendini silungisa. wenzindwe. Asalendini silungise. Asalendini silungise. Wena wenzindwe. Okay. Wenzindwe. Ngiyacela la before sendlini. Wenzindwe. Before sendlini. Wenzindwe na. Before sendlini. Wenza induna. Ngiyacela. Yabona wena wena. Ungalwi. Wena wena. Yenza njani? Sulu wakho wena. bafo wangibiza wena uthi bayakujolela kanti nawe uyafeba relationship ayi-2 Ningalwi. Uyangiphusha. Ngithanda nithi. mara lobo umfayiselani lobo umfayiselani lobo ongilethela yena Lona ngithole nelona ndalesothi le manje ma ungithola nayo lethothi lena yiyo bengikhwazela Izapha. wathi kimi Izapha khona. ngicela ungezendlini Yabona khona izapha wena. Okay Yabona khona manje izapha. ngiyalandelela Izapha. bajola Futhi bayajola Yeah. nawe ngisho nesithembu wena naso isithembu naye ngishima amendlini futhi ngishima akunyeke wena. ngishima amendlini Yazi why ngike ukuthi indoda yakho ngishaya kamnandi. Kusaka mnandi da. Kamnandi. Ngingathi bibi. Ngama ngeza so futhi. Yes. Yeah. Kumnandi man. kumnandi yonke indawo Futhi khona ngozongitshela. Angikwenzela ngaso. nayi umnandi nayi Akwenzeni. nayi umnandi nayi Endoda. Nethu umnandi Mina ngikwenzela so. nayi umnandi naye umenzela kasothi manje wayimjolela umani uthekisa Tom Ikolo lami. yeah Ngasolushavela abantu la yini Sona square. ngasolushavela abantu la hayi nesindolani manje wena uyahleka Tom kuledeleleke enye intombazana Okusalayo. Imnandi into nathi into imnandi lapha. yini endlayo Into emnandi. okay yini endlayo yiyo le nto ngivela kuyelo Angisho wena uthi. Asilweni Mina mina ngenza sanda so. sanda family Mina nawe ngenza so. ngiyakusanda Futhi wena. ngiyathanda Mina ngenza ngithi mina ngenza so. Futhi wena. Nyakele. uzosabanye abantu Futhi. uzosabanye abantu angisho nawe uvisa abanye abantu uzosabanye abantu nawe uvisa abanye abantu Bhekela futhi. wena Uzosisa abanye abantu wena abazwisi Sulu na wakho wena. ngoba unabafazi abayi-2 wanyethuma omunye 2 years ngiyabathanda boyithu Mina azingenzani? Besifika impedana. Ngenza so. uyayirawundisa wena Tom Ngenza so. yeah malipe ngiyakuthanda mosi uthasela umuntu lo uthasela lamaphansi uthasela amaphansi uthasela amaphansi wena uhlasela abanye abafazi Mina ngisana wena. okay Uzothanda hayi saphila sothanda lo Izela puta. Futhi wena. Futhi wena. Kupha kamnandi. Jona masipho. Mina ngikwazi ngenza so. Mina. Futhi mzala. Futhi wena. Awusatisfy wena. Ngipengana wena. satisfy yini leyo wayicacazela Tom Izela wena. ubuya bwana
Hayi man wena. Ngiyafuna Wena wayicacazela Wena ubuya pho. Fusakwena. Ubuya pho shawe. Ngithanda wena. I love you guys. Ngiyakuthanda. Ngiyawuthanda yimi. Ngiyakuthanda. Fusakwena njani? Fusakwena msulu wakho. budisa kanjani ngoba unabafazi abayithula Mina ngibathanda boyithuke. wathanda kanjani boyithu Ngibathanda boyithuke. Fusakwena wekhanya. Ngithanda nithu. Msulu wakho. kanjani Selungile sisodwa. yini nilungisa Yethu uyasinyela wena msulu wakho. Awuzona manje. Sala wena Skevin, sala ngihamba naye ke. Ngitangizwe sami. Ngihamba naye. Unimfayela wena. Unimfayela wena uyaphi? Uyaphi? Angindawo. Angindawo. Ngiyaphi? Everywhere. Angindawo. Ungena phela. Hawu ngiyakuthanda. ungenetha nini ukuthi wena Wena ungena phela. Awunyanga wena fusaka. Isibe sakho sila. Kuphi? Na isibe sakho. Baby kanti nawenzani solo Isibe sakho? sakho sila. Isibe sakho sila. Funa ngistrapha futhi ngishaka. Ningalwini kanti yini solo nilo? Iphila njalo. Phela isibe sakho. Hayi man ngiyakela imali. Ungathi Kanti labafazi kanti yini? kwenzakalani la erumini Jonga mama. Uzongenele kamera. Uzubona uhloniphi. Yabo ukuthi cha uyangiqhela wena. Sakhaba wena. ukhamba manje. Wena zakubulala wena. Wena uyangiqhela msoma. Sakhaba wena. Yebo. Ufuna ukusho. Ufuna ndebhandini. Ufuna wena. Ushobani wena. Seba ushobani. phuma Jomo Kama ngizakukhombisa. Nxiba. Ngitshela ngathi nxiba. Phuma. Ngiba. Ngithi ngiba mina. Osapha Ngitshela ngathi. Phuma asapha. Andindawo. Binendoda yami. uyangiqhela wena. angisho naye wazi ukuthi eyakhe indoda wazi ukuthi eyakhe indoda Ndithende zakubulala undivanga. Ndithende zakubulala undivanga ba ndithende zakukrwitsha. Uyafuna ukrwitsha. Uyafuna ukrwitsha ngilindele. Uyafuna ukrwitsha ngilindele. Enilwelayi. Uyafuna na ukulalwa ndim. balela Sephuma yami wena abantu Olive. Ndithe Niyambula baby izala. Izala. Iya izala. Umuntu wakhe ngibulala. Iya izala. Wena tupi yakho. Izalana baby. What's Isibina ngamara wena. Dad, mina ngifuna wena mina. Nami Yeah. ngifuna wena baby. Angifuni. Uyaphi? Hayi na ungambamba. Fusakwena. Yimuntu wakho, yimuntu wakho. Asisemuntu wami. umuntu wakhe Umuntu wami. so umuntu wakhe Ngithanda wena. Bani? Fusakwena. Ngithanda wena. uzothenga uthando vele lalo uzothenga uthando khona la Yimo. Fusakwena. awuthenga uthando lona yena mawujola naye Yamamuzuna. Ahlali phansi ilungise. Uyanya wena. hlala phansi Wena kulungisiwe asinyela. Ahlali phansi ilungise. Fuza kusuka. Awuyindawo. Ngifuna wena. Hayi na uyaphi? Baby. Uyaphi? Hani. Uyaphi? Hani. ufuna muphi ufaza wami Hayi. Yebo. Ngifuna uphathi wakho. Ndiyakuza angisho vele. uyakujolela na indoda yakho Yebo. na ibhounce nangu Ngizela phela. Phela mina love you. Bibo yenze kwenzayo. Fusakwena. angisho nawe uyamjolela wena umjolela Baby ngiyacela. Baby ngiyacela. Ngiyeke. Uyenzile. Ngiyeke. Baby uyenzile. Ngiyeke. oh wena lo yenza i-right mayenzwa nguwe Zap. Zap. mayenzwa nguwe i-right na Baby uyenze. Baby uyenze into enzayo. Zap mana tata. Dali I want you. Yeah. Fusakwena. you want him Yeah. bese lona yena Bese mina. Ipansa. Adinamsebenzana into le. Wena abishwena. Umsuli kanyoko. Ngiyazanda nithu. Fusakhe njalo. Ahlale phansi ilungise. Usanda ntoni? Ahlale phansi ilungise. Usanda ntoni? Andikufuni. okay ngichazele Izapha. Andikufuni wena. leyo zokuyabisa wena into Andikufuni. Ngiyobatshela ukuthi ngiyabathanda. Andikufuni wena. wena uyayivuma lento Izapha leyo wena. wena ufuna Izapha. Baby mamela. Ngithanda wena. Baby mamela. Ngithanda wena Baby izapha. mamela. Fusakwena Ngiyazanda phela. nithu. Bebe umnqundu. Baby ngiyacela. Andikufuni. Baby ngiyacela. Njani nina? Awuyenzi lento yenzayo. Umakhelwane. Ufuna thini? Izwani. Andimfuni ugabe isikipho simhlophe. Andimfuni Fusakwena njalo. Mara Izapha. okay boza ngifunela la. ngokuthuleni Boza ngifunela la. Boza ngifunela la. uzofunana nawe wena ubuzomfunana Boza wena ngifunela la. angisho bozofuna naye lo Ma uzenana and then Ndiyakuthanda. wena ngisho nawe uzela phaya naloya ungithela uthi wena uyakufebela kanti Ngizuma nawe wena. Baby silungise. Sungisa yini? Asilungise. Amanyala. Amanyala ma. Fusakwena. Andikufuni. Ndiyakhuluma. Funa ngimsha futhi. Ngizomphula futhi. Uthini wena? Wena sifek. Uthini wena? Uthini wena sifek? Uthini wena sifek? Ngexesha lezwe ngalo yonke lento endiyenzayo. Anilu. Thami kanti awugqiba unxiba Anilu. Anilu. Musunyaka wena. Anilu.
Musunyaka wena. Musunyaka wena. Mara wena ubona ukuthi ubenzima lamadoda wena nabafazi. Usenze sabantu. Ahleli phansi silungisiwe. Wena ungithanda Nami ndiyamthanda. Manje ufuna kuthanda ngenkani yami. Ngomthandwa yimi. Ngomthandwa yimi. ngisi mina ngithanda Ngomthandwa yimi. Ndiyamthanda ke. futhi yakwena mizuzu ngawena Hayi. mizuzu ngawena angisafuni Hey uzongonjwa ngilinde. sibe lesapho Yamazi ulinde. Uzomgomba lindela. Yamazi ulinde. Nangu Ulinde la. zapha. Sanupolise ngophuma. Selapha ngaphandle ngaphuma. Enzelela yimi. Phuma. Enzelela yimi. Enzelela yimi. Into. Nilolani? Salusulwela wena nja. Nilola ini. Wena. njalo amasimba wena Hawu ngani? ningaphi Uzobopha abantu ngentambo. Baby. Uzobopha abantu ngentambo wena. ubebi lo Wena wabopha Baby. Baby man. Baby. Nani na? Ngokubuya sichekela wena. Uyangilimaza. Baby wangasethi uthi Funa ukunyakaza kahle. sesembili. Suka wena. Ungasethi. Hey. Ungasethi uthi sesembili. akanyoka izapha wena Okay. kolo izapha Tshela mina yini sizathu ukuthi wena uthanda nabo boyithu. Uyabathanda boyithula. No, besides ukubathanda. Lindelwa. Ungaciva sesizathu babajolela. Come la. unyaka Lindelwa. Imana. wena umuntu wami wena Ulela. wena Hawu ngoba ndiyamthanda nje. Uthanda ntoni apha? Hayi mandithanda people like. Cha. Bibi lamasiko. Akho ngithandayo njengoba. lamenyana ninengane naye wena Ngokundelo wenani wengenza Kubo mina bonke azindikuthembile. Kahle kahle bengikhalela le indoda. Nansi indoda. Hayi andifuni. musungithula Beka baby ungenzeni. awulesi esisalayo wena Uyangilimaza. Baby sayilungisa. Baby sayilungisa. Khona uphumela ngivuma. Ngishaya. Yeah. yabona Thatha ufuna zapha wena Ngitholile baby. futhi kwena Baby, yabona asingizonkingi. yabona Baby ngiyacela. kumithi Njalo. Mana wena ukhumisi asingasali Okay. ngifuna ukulalela uku-understand into yoyi wena lo uyazi ngalo Lo bengakamtsheli. uthi Kodwa uyazi mina bengazi. Manje ubungilandelela mina ngisaba ukutshela. Wena ngithi ubisifebe. Bengisaba ukutshela. Wena Angisho mina ukutshela. bengathandiwa ngifuna people lakho kuphela. Ha. Hey. Wangithanda. Wangithanda. Shoot mina bengisusumlana. Shoot mina bengisusumlana. Shoot mina bafuna ukusumlana. Bafuna ukusumlana. Besidlala nanawe awuzokuthi aningeke besidlala aningeke hayi besidlala mina ngizanga nangawo mara wena uwe hlanyisa uhlanyela hawu kamnandi nje mnandi manje umehlanyela phezulu Manje isolvani benisinika into nginayo Bebo yenza. ayisenanga ukhulena Okay ngikakamba. ukhulena Yabo ngefo wasithobwele ufuna. vele akikuthanda angakuthanda kwasencaleni sikhombisa isizwe lesimithi ngoba Kuphelile kunjalo. ukuthi kuphi la Imuphi lo mnandi lo. kuphelile lobu kuphela ufuna people Oh lo ngitholile la. hayi manje akhululeka naye nayena ke bekuba abantwana abantu Bobo ntwana bakho ukhangitshela ngapha. hayi bo Ukhangitshela ngaye na. Ukhangitshela. manje nje ufuna nyobe nami Sister. anyobe nawuzomisa umuntu wami lo umuntu wami lo ya Ngithole noba. iza kunyoba uzomisa lo muntu wami thola noba umuntu wami lo umthetho lo muntu wami lo angeke awungeze ukuthi insini Uthanda ukhetha bazifebe nangu umunye angishaya umithi nokumithi ayenzeki leyo khetha uthi manje kimi uyangitshela ukuthi Ngamba nomama. manje Kusala Ya ku right ke. sengifuna umama kwami ngoba ukhulelwe ngiyokhulisa ingane zami Ngamba nawe. ayifunweni Asambe. yena sebenza ngifuna Asambe. izala bana njani Miyekela shukulahlile. Asambe. Asambe. nawuze la Asambe. uyabona ke manje bese nginyalwa ke mina Ulelani. Hayi ulelani. ungahamba kanjalo kimi Uthenga usamfuna. Uthoza. Yini okay yini la. Uthasamfuna. Uyangifuna wena? Ngihamba naye ke. uyangifuna na kamla Biba. kamla wena
Akwazi ukumvikela phela. Uvikela umuntu uthe usafuna. Qalatha kasangifuni kwayena. Uthe usangithanda wena. Uthe usathanda umnandi bami. Uthanda umnandi wakho. Wena uthe uba umntanakho. Uthe uba umntanakho. Uthe mama umntanakho. Uthe uba umntanakho. Lokuthola na. Yonqinda. Uzishela sibe. Okunyeke wena. Hayi ma. Umuntu wakho nawo. Asambe. Ufana Asambe. Angisakufuni. Asambe. Ufuna ugabe ke. Beba Sam. Angisakufuni. Nawu usafuni. Nawu usafuni. Boma nawu usafuni. Ngifuna wena. Nawu usafuni. Angisakufuni. Nawu usafuni. Okay. Ngifuna wena. Nasicathulo ke. Ngifuna wena. Futhi kwena. Uyakhetha ngisho ukhetha la. Uyangikhetha. Angimthandi, angimkhethi futhi. Ukhetha wena yena ngenkani ngisho nakho. Asambe. Asambe, asambe. Asambe. Futhi kwena. Kesuke ukefisela. Ngiguga once mbeke enkani enene. Akuyela ini. Ngambambela izandla ingacathulo. Ngitshela. Ujwayelwa yimi ngani? Yima kujwayela kabi. Ngibona ini. Anye. Yena msuna yakho. Ngifuna ugayi. Ngifuna ugayi. Uhamba naye ufuna ugayi wani? Ngifuna ugayi lo wena. Ufuna lo hamba. Ngifuna ipensa lakho wena. Jandini ngifuna ipensa lakho. Angifuni. Asambe. Azihlambi. Mi. Musuku Qoka. Angifuni. Ufuna ngiyekele ngicocicathulo. qoka nazi ngeke. Qoka. Ngiyeke. Okay, asambe. Qoka ke. Ngisho wena uyibibi yakho. Asambe, asambe. Hambe uphepha. Asambe. Ngiyeke. Uright. Asambe. Futhi sakho wena. Bebulelani. Ngithengetha wena. Mina ngifuna ugayi. Okay. Akafuni ugayi ngisho umuntu akufuna. Wena ungena lapha wena. Ngene ekutheni ukuthi ufuna ugayi. Banyobani. Banyoba mina. Oh so manje wena ngithi bazonyoba. Futhi sakho wena Jandini msuna nyoko. Banyobani. Ngifuna wena. Akakufuni. Ngisho wena. Uyamfuna? Ungena lapha wena. Nangena akakufuni. Qokalana. Ngene ekutheni Ngizokutshela ukuthi ngenzeni wena. Mina Mina ngisamfuna. Asikeni. Dalwan, I want you. I want you. Naman. Ele ngihamba nawe ke. Efutha kwena. Ngisho lo febile wena. Hamba ngiyena yaphuma. Umkani. manje umfuna ngenkani? Efutha kwena. Umfuna ngenkani Futha na? kwena. Umfuna ngenkani na? Baby, wena kutheni ukuthi uyangifuna mos? Amakhwanza lawa bese. Zokhaba. Oh ngithola nempanza. Ngiyathanda. Okay, ngiyobona lokhu yana. Ngiyathanda. Biba sambe. Ngisiki mina. Asambe. Oh, awufuni Selusendlini. Selusendlini. Ngithanda lo ke. Aselusendlini. Akakufuni. Ungena phela. Ungena ekutheni unuthi akakufuni. Ufuna ngithini? Uyazi. Asambe mina. Bathi uyenza wena. Uyamfuna? Bethi uyenza wena. Uyamfuna? Uthi akakufuni. Baby, Ngengithatha ekutheni akakufuni. Uyamposta mos. I want to. Uthi akakufuni. Landa wenza. Landa Awufuni ukuzenza nomuntu wakho. Nanga ngisho umuntu wakho umlandile. Cameraman. baby, asamsekhumendlini. Asamsekhumendlini. Cameraman Asimba. Asamsekhumendlini. Ngenani? Cameraman. Asamsekhumendlini. umwanza kanjani? Asamsekhumendlini. Umwanza kanjani? Ngiyacela I baby. want to Okay, cameraman. Baby, qoka. Foyini. Esho. Indoda ngitsho nayo sekuyiyakho. Angifuni. Akamfuni ulandeka. Angifuni nami indoda. Manje Ngifuna cameraman. uyilandeleni wena. Ungilandeleni. Bengazi ukuthi indoda yami mhlambe isamwe. Cameraman. Oh, Ngiyeke wena nja. skipper seChelsea njani? Izela baby. Izela. Ungangibambi. Wonke lamadoda wakho Jobi. Shomi. Awunyeke wena. Awunyeke wena. Indoda yami ngishisele mina awunyeke wena. Angisho mina angisho manje Ngiyeke. ngiyayilungisa ukuthi ngithatha wena. Yeke. Ngithanda wena baby, Uthanda mama. wena. Ngithanda wena. Uthini? Uthanda wena. Ngithanda wena, sekindaba kalondela. Abe. Asubhebi wakho lo. Angisolondeke uthi akamfuni balahlela. Toyikathu. And then ulungisa nawe. Toyikathu baby. Uthi ulungisa nawe. Futhi Akayilungisi nawe. Baby, yeke Futhi liphasi. kwena. Yeke liphasi. Akusho nohamba. Fakwe ikhiphe. Toyikathu baby. Wena wenza kanje. Nkosiyami. Papa. Ayilondeka mara ungoshela ubumnawa ndazi ungoshela umuzi. Uyayikhipha uyayifaka Ngithi ungoshela umuzi. Ngisi Uya kulubashela umuzi. Uwe ungoshela umuzi. Ubani uthe wena Ipipi hamba yakho. ufake Look ipipi. at pa. We keep. Is pa. We keep. Is pa. Pa. We keep. Is uloku wena. Wena njani? Beka. Wena wenza kaso. Wena. Wenza kaso. Baby. Usuke. Baby. Wenza kaje. Baby, natoyenzayo. Usuke. Chami suku. Wena wenza kaso. Wenzani? Baby, natoyenzayo. Baby. Yenza kimi lonto lana. Menzana Uzenza nangu. mina. Nangu. Beka. Futhi kwena. Baby, angeke ubonise. Futhi kwena.
Asingenzele cameraman. Yeah. Ngiyenzela cameraman ke. Baby, no. Usakho wena. Baby, into enzayo. Wami umsulu. Ungenaphi wena? Ungene thina uthi uyakuthanda ngisho na. Ngiyakuthanda siyahamba. Yasofa. Wena ulokuthi. Wena ulokuthi. Baby, ngiyacela. Kubani ngoba ufuna ukuyenza kuwe manje? Akafuni kuwe. Late usakho late. Sunakho late. Asambe. Uyenza manje ulate. Yeah, so yenza masifike endlini. Wena ungenaphi? Asambe. Tshele angalungi. Ukela usenami ukuthi uzobonisa kulona. Ngizobonisa abantu laba. Uzobonisa abantu. I want to pay. Asambe. Ayifuni. Akasakufuni miyeke phela. Miyeke. I want to. Girl, angimazi. She was the one ozile wazofuna umuntu wakijikijika kasamfundisa akafuna ibounce. Now we are fighting ngendaba yokuthi ufuna ibounce. Bafuna ibounce. Phansi ngifuna efutha wena ungiyeka. Phansi ngifuna wena. Nazi incathulo zakho. Ngicela incathulo. Uyahamba ngisho nomuntu wakho. Yeah, ngihamba naye vele. Yeah, wakho ngisho. Uhambe lo muntu. Yeah, angeke simthathe mina nolonde kumiyekile ngisho. Uphilande. Uthela Mamela ke phela. Ngihamba nawe. Yeah. Wena ulendeka uthini futhi sakhe ngihamba nawe. Hamba Hamba naye. naye. Yeah. Hamba nesandla sami. Yeah. Angisakufuni wena phansi futhi sakhe wena phansi. Oh why? Guys, you seen and you saw yonke into nje umafirifiri. Mina ngithi ngiyolanda uGayi kanti naye unomuntu wakhe and umuntu wakhe umbhekile. Angiyazi, mengiqala ukuyibona ngicala nje nokuyizwa. But it's fine. You saw everything happen. This is street journal, same street every day nje. Njalo kumnandi kanyiwa every time. Hawungalethe korona sahamba sokufunela iqiniso. So from me to you, don't forget to like, share, subscribe, follow us on our social media platforms, and I love you so much. Don't go anywhere. We'll be right back with another banger episode. Bye.